full potential leyibusiso zakhe. Ukhuluma ngamakhathazelo. Ibusiso ayifani. Kunesibusiso esilinde ukuthi ujike ikhona elithile bese siba phezulu kwakho. Yebo zamani, kunama-breakthroughs alinde nje ukuthi ihambe ibanga elithile bese eba phezulu kwakho. Kodwa masikhuluma ngomzalwane okhipha ishumi. Abantwana akhipha ishumi. Uthi kunathi ibusiso. Abehleli ngaphansi kwe-umbrella. Angithi ayibona imvula? Ukuthi uma ngabe khona ongayiphethe, umbona ngokuba manzi ke. Kodwa umzalwane ohleli ngaphansi, zithi zina. All around her. All around him. Athi mabheka ngapha, uyana. Athi mabheka ngapha, uyana. Mabheka ngapha, uyana. Mabheka ngapha, uyana. Kodwa zimthinti yena. Ngizokhuza okudlayo. Kuvele kungele galagada okudlayo emzini wakho. Kudle kushaqe kwasayo. Kugule ingane, kugule wena. Kufanele kuphume imali izibe ngaphezu kwale kufanele ngabe uyayithaya. Phela ukudla inyanga ingakapheli. Yazi ukuthi when you are tired, une-authority yokutshela ukudla usugrosile ulalele. Njengoba ngithayidile awuzuphela. Wena kudla kuyoze kuphela inyanga. Ngiyokha kuwe. Lalela. Hayi ukuthi akuzuncipha ebhakedeni. Kodwa ngeke kuphela. So ungathayida. Uvimbe ibusiso kanje. Njengemvula. Babe manzi ke abazalwane abathayidayo ama-blessings wome khweqe. Wena. Athi noma ehamba ngemoto lo muntu kodwa manje iyikhwepha zakhe ayikho protected imoto yakhe ngoba kathayi ngangena engozini noma inini. Ithi noma ingena engozini ujo ivele ingavuleki iminyango ukuthi ayisheshe ilungiseke ngoba there is no protection. But when you are tired, amen. Come on, tired, kubiza faith. Kubiza ukholwa. Hey, ayimnandi phela le yanto sikhuluma iqiniso ma